Gogo nogobile saluka sempondo mavuma ndoda yafumesweni sandle somphethe izulu nomhlaba. Dokotela Mshayi Wezitha, Dokotela Mshayi wabashayi. Mile madodana lokho ngisitsho lokho ningikhumbuza lokho nithetha lokho ngixoxa nani lokho ninibingelela. Ngithi kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo kobukele nabaphulaphuli kumhlaba wonke jikelele kuAfrika kumazwe ngamazwe. Dokotela Mshayi Wezitha lendaweni yaseTolofiyeni eqonce kwindawo yase Eastern Cape. Kade nimele madoda ngithi mina ngimelaphi wendabuko. Melaphi wendabuko usiza abantu ngokuzikhanda usuku nemini. Lokho ngitsho madoda ngithi ngimile ngihleli kwisitulo sobukhosi wonke ofuna undazi akasondele noma ngikandazi axelele munye. Ayi kulapha manje ngizokhuleka nokulapha manje ngizothandaza kulapha manje ngizoguqa ngedolo kulapha manje ngizophahla ngizothandaza ngizokucenga edlozini kubanikazi bendaba. Lokho ninikhumbuza madoda ngithi ngomhla we-4 kuMatshi ngoba kusinike kunakala ukuhlala ngithi mina sukuma la ukhona. Sukuma la ukhona ngilapha nje ngisekujuleni noma enjuleni. Noma engonsini yokuthi ngizothatha amandla noma ngizothandaza ngoba mhla we-4 kuMatshi ngoba kunakala ukuhlala ngoba kudilika umgodi. Woza nalo ngxaki yakho ungasali ngemuva. Unyaka usaqala qala kakutsha nomnyaka ubheke phambili wazi ukuthi masewusuka la ekhaya uyogcina kuDisemba uyobuphetheni. Mhla ka4 March mhla ka4 March special seJordani mhla ka4 kuMatshi special Jordani kwaDokotela Mshayi Wezitha endaweni yaseTolofiyeni kuyabhukwa bhuka manje. Hayi number yami 06794695570. Oloko ngisho mina ngithi #ayikho inkomo yobuthongo ungahlali. Siyabonga.